Wakakhoza lo ukwi Sound Doctrine Hub. Ngihlala esiqhukini sika mfundisi uNkosike njengoba uzwa. Usahlaba ikhefu umfundisi. Siyathemba sobe sinayo kuleli sonto esiya kulona. Sikubingelele. Sikwamukele ohlelweni. Siyathokoza kakhulu kuba nawe. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asakhele lesi sikhathi nawe. Siyazi nabalela abahleze belinde leli hora ukuthi lifike. Siyathemba futhi ukuthi niyasizakala niyakheka niyafunda eindleleni kaNkulunkulu niyakhula kuzona ekumlingiseni uJesu ekwenze njengaye siyabonga kakhulu ngesupport yenu nosizo lwenu. Into esokhuluma ngayo namhlanje indaba yokusebenzela ibandla likaNkulunkulu ngokuyinikela bathi abanye sacrificial serving. Useve umzimba kaKristu, useve umbuso kaNkulunkulu, sometimes ngendlela enokuyincinza wena mbijana nokuyilimaza wena mbijana. Ngenhloso yokwakha ibandla likaNkulunkulu, ukwakha abanye abazalwane, ukuholela abantu ensindisweni. Wenza ama sacrifices, akuhleze kulula, akuhleze futhi kuyinto emnandi ukuyenza. Sometimes kuba nama sacrifice adinga ukwenziwa, kodwa into uNkulunkulu asibizele yona ukuthi siyenze. Ngifuna ukukhuluma ngale yonto ke namhlanje. Bayasho ke ama technician la e-studio ukuthi uWhatsApp wethu awusebenzi namhlanje, kodwa ke siyoyithatha incingo live emoyeni maligamanqa ihora siyokwenza njalo. Ngaphambi kokuthi singene esihlokweni nangaphambi ukuthi sikhuleke, nememezelo nje ezo2 bazokwazi abaningi ukuthi kungasekuqaleni konyaka sijwayele ukuba nenkonfa le elekelela imishado yabazalwane sibiza ngecouples conference. Izobe ikhona ke nakulonyaka ngomhla ka1 March kube kumgqibelo khona laphana ePine Town la ibandla lasekhanya lihlanganyela khona. Ngiyikhathi ejwayelekile so imemezela kahle mase kusondela, kodwa kulobo kuba lezi ikhathi zabo 9:30 kuya laphana ko 3:30. Ile setup yethu esijwayele esilekelana ngayo. Ngiqala kuba uyifaka kwi diary mhla ka1 March couples conference. Sikhuluma ezemshado, ezemndeni, ezothando ngokwezwi likaNkulunkulu. Bayazi ke abazalwane simema bonke abantu abashadile ukuthi bazosizakala. Simema abalungiselela imishado nabo ukuthi babe khona. Onje umuntu ofuna ukwazi ngeindaba ukuthi izwi likaNkulunkulu lifundisane ngeindaba zomshado. Isihloko esibheke kusona ikakhulukazi kulonyaka indaba yokuthobeka, yokuba mnene, yokuba patient, yokwamkela ukoniwa emshadweni. Iminingi imishado yonakalayo abantu baze bahlukanise ngoba wonke umuntu ulwela amalungelo akhe. uPaul yakhuluma ngale yonto abazwane basebeyisana ezinkantolo lapha eKorinte. Uthi kodwa kwakhona nje ukuthi seniyisana ezinkantolo kuveza ukwahluleka. Bekunani woniwe. Abazwane bakwazi ukubekezela njengoKristu owabekezela oniwa kungafanele, engazange enze isono, ingekho into ayideserve kulezi zinto abantu ababezenza. Abamphathanga abantu ngendlela eyayimfanele. Washiyela lowo mqondo, mawubekini lo mqondo wakhona naKristu Jesu ongazange alwela amalungelo akhe obuNkulunkulu. Nasemshadweni ziyaba khona ikhathi enjalo. Mayiququzelwa nakancane abuse, kodwa kusuke kungasiyo umshado wabantu ababili abayizoni. Uma zingekho izono kuwona, kungekho isidingo sokuxolelana, sokwamukela amaphutho omunye umuntu. Mthoko sibe sikhuluma ngalezo zinto, ukwazi ukuzehlisa, ukwazi ukuyibeka phansi, ukwazi ukubekezelelana. Uma abantu beshadile kuyadingala kakhulu lokho. So ke ifake kwicalendar yakho mhla ka1 March, so lokhu simemezela ke nemniningwane esisikhathi sisondela. Into esibile ebengifisa ukunazisa ngayo, uma ufisa ukuthola intshumayelo eyirekhodiwe, zikhona nyani indawo khona nje la kwi page lethu la Facebook Sound Doctrine Hub.
uyayithola ezinye zazo, kodwa futhi sine website yasekukhanyeni ku www ekukhanyenichurch.com ekukhanyenichurch.com igama elilodwa ekukhanyenichurch.com. Uma uya lapho navigate uya enjumayelweni uzothola injumayelo ezayishunyelwe lapha ekukhanyeni, inqwaba yazo kuya-updatewa njalo. Mawufisa ke ukuzwa ama-sermons arekhodiwe ama-audio noma udownload uyawathola lapho ekukhanyenichurch.com uyoyithola. Asingeneni ke esihlokweni sethu sanamhlanje sokuseva ibandla likaNkuluNkulu ngendlela esacrificial yokuyinikela. Asiqale kodwa ke ngokukhuleka bese siyaxoxa. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyalidumisa igama lakho, mkhulu umusa wakho thina asiufanele. Akukho esikwamukela kuwena esikudeservayo, kodwa konke sikwamukela ngenxa yomusa osinikeze wona kuKristu Jesu. Siyakubonga ngokumletha emhlabeni ngokuthi azofa endaweni yethu khona sizozalwa kabusha, usadopthe, usenze abantwana bakho, bese samukela yonke inhlobo yezibusiso zokomoya nezasemhlabeni esiyidingayo esingayidingi, usigixabeza njengobaba wethu nomalusi wethu. Siyakubonga lo musa kakhulu Nkosi. Siyakhuleka manje masiqala uhlelo ukuthi ube nathi, ngisize ngikhulume ngokuthembeka izwi lakho nokuhlakanipha nendlela yakhayo. Ngiyabathandazela abalalele ukuthi balalele ngendlebe ezwayo nenhliziyo eyamukelayo. Ngiyabathandazela abangasindiswanga ukuthi ubenzele umusa Nkosi wokuvula ingqondo zabo nezinhliziyo zabo, bakholwe uJesu, bahlengeke ekoneni kwabo, bangabhujiswa kanye namaphikankane. Sebesindisiwe baqinise, baduduze abanye basebunzimeni, ba-encourage Nkosi abadangele. Khona bahlehlile, siyathandaza ukuthi ubavuselele, banikeze inhliziyo ephendukayo ezonweni zabo, babuyisele ezindaweni zabo. Babusisa abantwana bakho, idingo iningi nezimo zempilo zinzima. Ngiyazi khona baswela imisebenzi, abanye bayagula, xakeka nje okuningi okuhlobo uyakwazi wena Baba. Ngenelela ezimweni zethu zonke, ube usizo lwethu ngoba uwe ithemba lethu, wena sibheka kuwena. Siyakubonga kakhulu egameni lika Jesu, amen. Masiqala ke ngiyafisa nje sibone okokuqala ukuthi uKristu uyisibonelo sethu ekutheni simele ukusebenzelana kanjani, simele ukulisebenzela kanjani ibandla likaNkuluNkulu. Kristu uyisibonelo sethu. Mabuka nje encwadini kaMathewu uchapter 20 ufunde nje kusukela lapha verse 25 uya ku28. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe uthi kepha uJesu wababiza wathi, niyazi ukuthi ababusi bezizwe bayithwalisa kanzima izizwe, nezikhulu zazo ziyiphethe ngamandla anzima. Nokho akuyi kuba njalo phakathi kwenu. Aniyukufana namakhosi asezweni acindezela abantu abasuke bewaphethe. Kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe yisikhonzi senu. Nina laba basemandleni abakwi-authority abaholayo bayoba yikhonzi zabanye, yisebenzi zabanye, ngathi igqila zabanye, bona abayobe beseva benzela abanye imisebenzi ebasizayo. Athi verse 27, nalowo ofuna ukuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe inceku yenu, isiqila senu. Babazi ukuthi inceke into enjena sajwayele thina manje, kodwa isakhona ama-servants ngaleza izikhathi. Uyazi babazi ukuthi mayethi ofuna ukuba wokuqala, meaning umholi nohamba phambili, akaphenduke kinceka kabe umuntu osevayo. Kuverse 28, njengalokhu indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa, kodwa ukukhonza nokunikela ngokuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Naye uJesu akazange eze emhlabeni ngenhloso yokuzokhonzwa mayifika okokuqala. Uyabuya okwesibili esenaleyo nhloso, kodwa mayisafika okokuqala wayengazile ngenhloso yokuzoba inkosi ezokhothamelwa, isetshenzelwe, ikhonze ikhonzwe, kodwa uyena wayizokhonza thina, wayizoyibeka phansi ukuze sihambe phezukwakhe, wayizoba yibridge lethu elizosisa kuNkulunkulu, wayizothatha amahlazo ethu, ubuhlungu bethu, ezofela izono zethu. uJesu weza ukuzokhonza nokunikela ngokuphila kwakhe kube isihlengo sethu.
Ngakho nathi ngaleyo ndlela simele ukuba inceke yomunye nomunye. Simele ukuba abantu abakhonzanayo, abantu abasebenzelanayo. Wonke umzalwane umele ukuba umuntu ojulukayo ngenxa yabanye abazalwane. Simele ukwazi ukuyibeka phansi, siyikhandle, sisebenze, silingisa inkosi yethu. Isibonelo yona yokuthi abakhethiweyo bakaNkuluNkulu bayakhonzwa, bayasetshenzelwa, bayalekelelwa. Idinga banazo ziyahlangabezwa and uNkulunkulu ubize thina ukuthi sibe njalo komunye. Uma kukhona nesidingo siyalekelela. Uma uNkulunkulu esinikeze iziphiwo nje besinikezele sonke, siyasebenza kanzima njengamathuluzi ukuze basindiswe abantu, ukuze laba sebesindiswe bakhule enkosini. Wonke umzalwane umele ngabe unokujuluka kujulukayo ngenxa yabazalwane. Enye yeinkomba zomuntu othi noma eshaya ngathi usindiswe kodwa efake kahle kungasintsindiswe ngempela, ukungabi nandaba nebandla likaNkuluNkulu. Lisicefanyana nje kuyena. Makalithandisisi. Unayo into yokuthi yena uyafuna ukusindiswa, akafuna ukuyesihuguni, uyamfuna uJesu, kodwa akabafuni labantu bakhe. Insindiso ngempela isinjalo. Insindisi isenza sonke silithanda ibandla likaNkuluNkulu, sifuna ukulisebenzela, sifuna ukulikhulisa, sifune ukulibona landa ngokwanda kwenani labantu abasindiswayo, lidlondlobala abantu befunda indlela kaKristu, behamba kuzona, beququzeleka mabedangele, befundiseka mabengazi, kodwa sonke simele ukulekelela. U1 John chapter 3 ukhuluma into efanayo ku verse 16. 1 John chapter 3 uthi uJohane lamayibhala uthando silwazi ngalokho ukuthi yena wakudela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Jesu wafa wabeka phansi ukuphila kwakhe ngenxa yami nawe. Kanjalo nathi sifanele ukudela ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane. Wakwalizwa leli verse wakwalifundisisa kahle, uyalizwa lithini lapha ekugcineni. Sifanelwe ukudela ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane. Abantu abaningi they are ready ukudela ukuphila kwabo ngenxa yemindeni yabo, nkosikazi, umyeni, mhlawumbe ingane. Abantu bangabeka phansi ukuphila kwabo, makuthiwa kushoda nesicube esithize somzimba, umuntu uyashona, bangaba willing ukusinikela ukuze asizakale. Leli verse kodwa lisifundisa ukuthi njengalokhu uJesu adela ukuphila kwakhe ngenxa yebandla, nathi njengabazalwane ngabanye simele ukuba nenhliziyo yokubeka phansi ukuphila kwethu, sikudele makunesidingo ngenxa yalabantu esikhonza nabebandleni, ngenxa yalabantu abasindisiwe njengathi. Usifundisa uthando uJesu, uthando loyidelayo, usifundisa ukusevana, ukusebenzelana ngendlela eready nokubeka phansi impilo yakhe. Abantu abaningi emabandleni abafune ukuphazanyiswa nje empilweni zabo, bafuna ukufika ngesonto ekseni ngesikhathi senkonzo, mayiphuma bangena ezimotweni zabo bashona emakhaya, musuku lokhu baphazamise, musuku lokhu bamisa, musuku lokhu bacela ukuthi kube khona abalekelela ngakho, bafune any inconvenience. Akusiyo le inhliziyo inkosi esifundisa yona la. Isifundisa inhliziyo yomuntu willing ukuba inconvenienced, willing ukuphazamiseka ngenhloso yokusiza abazalwane. Ngaphezulu kokuphazamiseka, willing ukufa. Kuchaza lokhu ukudela ukuphila kwakhe njengalokhu uJesu enza ukuze abanye basizakale ngempilo yakhe. Kunezinto ezidingwa ibandla leli wena okhonza nalo nalabazalwane ophila nabo, ezifakwe kuwena, ozothi wena mawulokhu unalenhliziyo yokuba self-centered nokuba selfish, ukuyicabangela wena kuphela, ungafune ukucakwa omunye umuntu, ibandla lingasizakala ngalezo zinto. Kodwa sonke uNkulunkulu ufuna sibe nenhliziyo yokuba yikhonzi zebandla lakhe. Sonke sinama overall akamoya, sonke sinama tools kamoya abizwa ngeziphiwo kamoya. Ake sonke sijulukele ukwakha umbuso kaNkulunkulu. Akuve ngamnandi ebandleni mayincipha ispectator, abantu abahlala kuma sidelines babukela abanye besebenza, njengabantu beyobuka ibhola egroundini, babuka laba bajulukayo bona bahleli bathi akalikhahlela kahle la bhola, ayibo wenzani lo wayani, indaba angayenza kanje le nto. Abantu bahlale emabandleni babe ama critics alaba abasebenza. Kodwa uma sonke siba nenhliziyo yokudela ukuphila kwethu ngenxa yebandla, ayivi ngashintshi vibe emabandleni ethu. Uthi mayiqhubeka mayenza isibonelo sokuthi iziphi ezinye zeindlela singakwenza ngakho lokhu. Verse 17 sakuJohn u1 John 3 uthi kepha umuntu enengcebo yezwe bese bona umzalwane wakhe eswele,
angamenzeli sihawu. Uthando likaNkulunkulu lingahlala kanjani kuye na? Bantwanyana, masingathandi ngezwi nangokukhuluma nje, kodwa makubonakale ngezenzo nangeqiniso. Ezinye zeindlela esibeka ngazo ukuphila kwethu ngenxa sikubeke phansi ngenxa yabazalwane sikudele, ukunikela ngengcebo yethu yasezweni. uNkulunkulu sibusile ngemali, sibusile ngezinto bese sibona umzalwane wethu eswele. Uyashoda lo mzalwane, siyambona ukuthi uhleze egqokele ngubo, kuhleze kule icathulo sezezaketsha, sekudabudabukile, ozwile ukuthi uswele ngempela ekhaya, kulala kungadliwe. Uthi mawumbona kanje lo mzalwane wakho unazi izinto bese ungamenzeli isihawu, uthando lwaNkulunkulu ngahlala kanjani kuwena? Impendulo ukuthi ngeke lihlale kuwena. Kuveza ukuthi alukho makunjalo, ngoba malifikile uthando likaNkulunkulu lukwenza ubathanda abazalwane, likwenza ube willing ukuhlukana nezinto zakho, ukuhlukana nemali yakho, ukuhlukana nezinto zakho ukuze bona basizakale. Ngakho asibeni njalo bazana, sibe abantu abathanda ngokweqiniso. Besibuka la uJesu njengesibonelo sale sacrificial serving esikhuluma ngayo. Simele kuba abantu abaliseva ibandla likaNkulunkulu, silingisa uJesu owabeka phansi ukuphila kwakhe. Ake sibuke sibuke ngelinye iside lento. Sibuke uPaul naye njengesibonelo sethu. Izwi laNkulunkulu sinika izinto eziningi ngempilo kaPaul ezivela njengesibonelo. Lizothi uma ligamanxa ngizokunikeza ithuba lokuthi ushayele lapha ku 086 1010 300 sizwe uvo lwakho, sizwe ezakhe iphiwo nendlela wena oseva ngayo ibandla lakho, sizwe nje ukuphala kwakho noma imibuzo yakho maqondana nalezi zinto esikhuluma ngazo. Kodwa ke siqale sibone la uPaul naye esinikeza esakhe isibonelo. Masiqala nje kwabaseKolose chapter 1 uverse 24 uthi uPaul, manje ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu. Uneinhlupheko uPaul adlula kuzona, hayi ngoba kunesidingo yena ngokwakhe, ingenxa yabazalwane. Ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu bazalwane baseKolose. Khona into nohlupheka ngayo ngenxa yebandla. Uyayuthini? Uyathi uyathokoza ma kunezinto ezinzima empilweni yakho ngenxa yebandla, kunama sacrifices owenzayo, kunala uncinzeka khona ngenxa yebandla laNkulunkulu. Simele ukuthokoza njengoPaul, uyisibonelo sethu. Sibe willing ukuhluphekela ibandla likaNkulunkulu. uJesu weza wazohluphekela thina, uthi nathi simele ukuhluphekelana, simele ukuthandana ngaleyo ndlela. Awukwazi ungabi nandaba nabazalwane, akusiyo inhliziyo yomuntu okholwayo, umuntu ongafuna into emhlanganisa nabazalwane babe isicefe kuyena. Uthi mayiqhubeka uthi ngokuba ngigcwalisa okusileleyo ezinhluphekweni zikaKristu enyameni yami ngenxa yomzimba wakhe oyibandla. Uthi kusengathi uKristu kunezinhlupheko angayiqedanga. Siyazi umsebenzi wakhe esiphambanweni uphelele ukuze sisindiswe, kodwa kunomsebenzi ashiyela wona wokuthi siqhubekeke siqoqa abanye ukuthi beze ensindisweni ngokushumayela ivangeli, bese sibafundisa ugcina konke asiyale ngakho sebefikile ebandleni. Lokho ke kuba nezinhlupheko kuhamba nakho. uPaul babehlukunyezwa, bagcina bebulewe abapostoli ngenxa yokushumayela ivangeli, inhlupheko lezo zikaKristu abathi babeqhubeka beyigcwalisa. Nomsebenzi wokukhulisa amabandla kunezinhlupheko eziningi. Abazalwane baba nezingxabano, bawele ezonweni, baphathane kambi, bahlukumezane bebodwa, bahlukumeze wena uyikhandla ngenxa yabo. Wonke umuntu unobufakazi bebandla elithanda elisebenzela, kodwa kube nje le genge ngithi ama spectator evele ikhulume kambi, ispecialize ngokuhleba ebandleni ngoba ayikho busy. So ke iba ama busy bodies, ibe busy nokugxeka laba abasebenzayo. Uthi uPaul, lezo inhlupheko ngiyazamukela sengathi ngiqedela okwakusele uJesu angakwenzanga. Ufuna sonke uJesu sibe njalo, wafika ezobeka ama foundations, ufuna siqhubeke sakhe phezukwawo ebandleni lakhe. Uthi verse 25, engenziwe isikhonzi salo ngokwesimiso sikaNkulunkulu owanginika sona maqondana nani, ukuze ligcwaliseke izwi likaNkulunkulu. Inhloso kaNkulunkulu ngokusindiswa kwabantu igcwaliseke, ngiwilling mina ukusafarisha nokuhlukumezeka ngenxa yebandla likaNkulunkulu. Usho njalo uPaul. Mawumbuke ebandleni laseKorinte, eyilale emhlupha leli bandla laseKorinte. Uthi ma ubuka lapha ku chapter 9 uverse 19 wakhona uPaul uthi ngokuba nakuba ngikhululekile kubo bonke kodwa ngazenza isigqila sabo bonke. Uyayizwa leyo nto?
ngikhululekile mina ngisona isigqila samuntu. He was a free man uPaul wayengasona slave. Uthi kodwa ngizenza slave sawo wonke umuntu ukuze ngizuza abaningi lapha kuverse 19. Paul ufuna abantu basindiswe beze enkosini. Uwilling ukwenza noma yini, awukho umsebenzi obeneath yena. Uwilling ukuzenza sengathi uyisigqila sabo. Akukho angeke azakwenze uma kungenza abantu bakholwe uJesu, babone ubuhle bukaJesu, baphenduke ezonweni zabo bamlandela uJesu. Thina abazalwane sincamela sometimes ukubakhuba abanye abazalwane baze badube enkosini, balimale, bangakwazi ukuhamba noKristu ngoba silwela amalungelo ethu nje. Babaningi abantu abawilling ukuthi ukuyibuka njengezigqila zabanye. Kulungile, ngizokwenza noma yini ofanele ngiyenze ukuze nina nisizakale. Hayi ukuthi ngizokwenza okuthandwa yimina nokwenza kube mnandi kumina empilweni yami. Yizwe lento masilinga nesicathulo siqoka impela ake silungiseni labangcwele. Uthi verse 20 kubaJuda ngaba njengomJuda ukuze ngizuze abaJuda. Kwaba phansi komthetho ngaba njengophansi komthetho, umthetho kaMose lona kuba mina ngingekho phansi komthetho. Ukhuluma amaJuda la ifuna ukugcina amasabatha, ifuna ukusoka yonke lemithetho. Uthi uPaul kulungile ngangihamba nabo kulezo zinto uma befuna kusokwe kulungile sosonke. Ngiyamkhumbule sokwa nje noTimothy ngenxa yalento. Uthi ukuze ngizuze abangaphansi komthetho. Kwabangenamthetho abezizwe laba babengaphili ngomthetho kaMose ngaba njengongenamthetho noma ngingesiyo ngenamthetho kaNkuluNkulu baphela nginayo indlela uNkulunkulu athi angiphile ngayo. Kodwa ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho nami ngaphila njengabo nje. Uyamuza uPaul adjusta adapter ephila kuleso simo labantu afuna ukubazuza abaphila kusona. Wayingalona iphika nkani lokuthi yena unezinto ayithandayo uzozenza noma ngabe zimlimaza kanjani. Umuntu unendlela yokugqoka nathanda ukugqoka ngayo. Ukuthi omunye uyalimala mangigqoke kanje angihlangani. Nginendlela yokukhuluma mina engikhuluma ngayo futhi abantu sebengijwayele. Angizukushintsha ngenxa yabantu. Wayengenjalo uPaul. Wayezenza isigqila sabo bonke. Adjusta ngenhloso yokulekelela ibandla likaNkuluNkulu. Verse 22 uthi kwababuthakathaka ngaba buthakathaka. Khuluma ngalabo banonembezo obuthakathaka. Uyakhumbula nje khona la eKorinte abanye bayanqena ukudla izinto ezikade ehlatshelwe lapha emathempeleni mase idayiswe emabhusha. Paul uthi kulungile ukuthi iyabakhuba abazalwane lenyama ngeke ngithinte abasekhonde bengenandaba. Uthi ukuze ngizuze ababuthakathaka sengaba yikho konke verse 22 kubo bonke ukuze ngakho konke ngisindisa abanye. Ngizoba yinoma yini kunoma ubani, ngizozehlisa, ngizoyibeka phansi, ngizosacrifice ukuze ngisindisa abanye. Ngikwenza konke ngenxa yevangeli usho Paul verse 23 ukuze nami ngibe umhlanganyeli kulo ivangeli. Sibizelwa kulento bazalwane ukuthi asibe izisebenzi zebandla likaNkuluNkulu. Ithi kulama minishana before ngithatha incingo zakho ngizoyithatha ngo-half-past ku-086 10 10 300. Awubuke laphana incwadi yabaseFilipi. Uthi ku chapter 2 Paul uverse 14 kwenzeni konke ngaphandle kokukhononda nokuphikisana. Yenzani konke lezi zinto bengiyibala. Kwenzeni konke lokhu kuseva kwene ebandleni ngaphandle kokukhononda. Ungakhononi kakhulu uyazi ukuthi wakha umvuzo wakho emazulwini ngokusebenzela ibandla likaNkulunkulu. Noma bangangakubonga ebandleni, noma bangangayirecognize into oyenzayo, uNkulunkulu ayikho into emgejayo. Uthi uJesu akekho oyolahlela umvuzo wakhe ngisho ngokunikeza nje inkomishi yamanzi ebandayo ezincekweni zakhe kubafundi bakhe. Akekho oyolahlela umvuzo wakhe ngalokho. uNkulunkulu uyakwazi okwenzayo futhi uyokuvuza ngakho ungakhononi noma abantu bengagxeka mawusebenzela uNkulunkulu. Futhi ingabi nokuphikisana, kungabi nembango. Wonke umuntu akathwala ijoka alidudule ngenhloso yokubonwa uNkulunkulu nokuvuzwa uNkulunkulu. Akuve kungamnandi bangcwele, akuve kungabamnandi emabandleni. Lokhu kuqwebhana okubuye kube khona, okubuye kusiphoxe phambi kwezwe, akuve kungaphela uma sonke singaba nenhliziyo nje. Uthi verse 16 nibambelele ezwini lokuphila ngize ngibe nokuyigqaja ngosuku likaKristu ngokuthi angigijimelanga ize futhi angisebenzelanga malo. Wayesebenza kanzima uPaul for lamabandla njengelaseFilipi. Uthi ngifuna ukuyigqaja ngani, ngakho bekezelani libambeni izwi likaKristu ukuze ngelanga lokwahlulelwa nginibone senimi phambi kaNkulunkulu nimsulwa ngenxa yokuhamba kahle phambi kaNkulunkulu ngokukholwa uJesu bese ngiyayigqaja ngithi nazo-ke. Athi verse 17 yebo nakuba nginikelwa emhlatshelweni nasenkonzweni yokukholwa kwenu ngiyathokoza
ngithokoza nanonke kahle uthi noma ngithelwa ngithululwa njenge drink offering kwakuba khona iminikelo yewine lapha ethempelini elithululwe lapha ngase altare uthi uPaul impilo yami ngathi njalo iyathululwa konke nginakho wonke amandla amathululwa la ibandleni imali zami iphela la ibandleni isikhathi sami siphela la ibandleni ngiyathululwa like a drink offering upon the sacrificial offering of your faith ukuze ngibe nomnikelo omuhle wokuletha phambi kaNkuluNkulu wokukholwa kwenu wokukhula kwenu enkosini wokujabula kwenu wokuqinisela kwenu wokufundiseka kwenu wokugqugquzeleka kwenu ngithulula impilo yami ukuze nina baseFilipi nisizakale leyo nhliziyo bathandwa leyo nhliziyo uNkulunkulu afuna sibe nayo yokuyithulula ngenxa yabanye abazalwane futhi sikwenze ngentokozo singakhononi singenakukhala nanto enjalo uthi ma esiyala ke thina njengebandla directly uRomans 12 ebaliphi uthi njoba sineziphiwo zomusa uverse 6 lo ezahlukeneyo ngokomusa esiuphiweyo ubuwazi ukuthi uneziphiwo zomusa ayifani nezomunye zahlukahlukene kodwa wonke umzalwane uphiwe umusa wena une overall uNkulunkulu akunikeza ukuthi awuthanda ukuyigqoka nje unamathuluzi uNkulunkulu akunikeze wona afuna uzosebenza ngawe ethempelini lakho uzokwakhalela ibandla ulekelele ekusindisweni kwabantu nasekukhuleni kwabe enkosini babekezele baze bafike ezulwini ungayithola into ongayenza lapho sahlukahlukene izinto uyayibala ezinye zazo uthi uma kungesokuprofetha kwakusakhona abantu abanesipho sokuprofetha ngalesikhathi uthi abaprofethi ngesilinganiso sokukholwa uma kungesokukhonza ngesithanda lesokukhonza sibala yonke into noma yini practical things ezidingwa ibandla likaNkuluNkulu zenze uma kungesokukhonza kuverse 7 uRomans 12 lo kube senkonzweni sekukhonzeni sokufundisa kube sekufundiseni njoba nami ngenza manje ngesiphiwo enginikezwe sona ngiyikhandla ukuze wena usizakale ulazi izwi likaNkuluNkulu uhambe endleleni zakhe kuverse 8 sokugqugquzela kube sekukhuthazeni bayadingakala more wabantu abagqugquzelanayo abakhuthaza abanye ebandleni siyabadinga badangela abantu balimela abantu bashayikile abantu impilo inzima sidinga abantu abazofika Sunday engayinakile yena ethi konje ubani udinga ukugqugquzela ubani engamgaxa emahlombe ngithi qina mzalwana siqhubeke nendlela esokuphana aphane ngokukhululeka siyabadinga abantu abaphana ngezimali zabo ngezinto abanazo ukuze ibandla lisizakale ibandla liyayidinga lezo zinto esokuhola ahole ngenkuthala abafundisi abaholayo noma kuholwa amakomiti nezinto ezinjalo iningi izinto ezidinga abaholi ebandleni bakwenze ngenkuthalo lokho kanye nesihe laba mabanakekela abagulayo basiza abantu abashonelwe abantu abahluphekile banesiphiwo nje sesihe sokwazi ukududuza nokulekelela abazona abaxakile akwenze lokho ngentokozo ziningi akusiyilisti ephelelele ungafaka nawe sakhe sokuhlabelela sokufundisa abantwana unakekela abantwana sokucleana la ikhonzelwa khona sokuhlela izihlalo sokwenza sound system sokwenza itiye yonke into ungabalubale zonke izinto kodwa sonke bathandwa sonke esisindisiwe asibe nenhliziyo yokulisebenzela ibandla likaNkuluNkulu 0861010 ngiyathanda ukuzwa ukuthi wena uyizwa kanjani lento uyicabanga kanjani lento useva kanjani nebandleni noma ufisa ukuseva kanjani mhlamba kwalithola ithuba kodwa uNkulunkulu ukuphathiseni wena uyayuboneni bayanincoma bayanigxeka bayebenze njani ake sinithathe sinizwe sikwamukela usemoyeni sawubona Baba siyabingelela egameni lika Jesu Kristu kumhla ka-12 January 2025 amen Baba myeni Baba niyaphila ni right baba Inhle inkosi siyabonga ninjani namfowethu Yebo Yebo myeni siyakuzwa thina Okay no angibingelele bese ngiyaphawula baba ngesithanda isihloko sanamhlanje kakhulu ngoba inhle into yokusebenzela inkosi ayikho into emnandi njengokusebenzela uNkulunkulu uzwe futhi ukuthi inhliziyo yakho yonke iyasivuma ukuthi isebenzele uNkulunkulu ebandleni ukuze nebandla lizosizakala
at the same time liphinde lakheke. Uyabona nje mina kuningi uNkulunkulu engimseva ngakho even ebandleni likaKristu la ngikhonza khona njengoba ngiya-asharisha futhi umsebenzi wami woku-asharisha ngiyawuthanda ngendlela esimangaliso. Ngingagcini futhi ngoku-asharisha even mangithola nje opportunity yokuthi ngifakaze ngoKristu Jesu, yonke ngithanda kakhulu ukufakaza ngoJesu Kristu, ngiphinde futhi ngishumayeze abantu ngoKristu Jesu. Angivale ngezwi ke baba ngoba angihlukani nezwi ngalento esingalesihloko esikhuluma ngaso. Kwabase Efesu chapter 3 uverse 1 uthi ngenxa yalokho mina Paul ngisiboshwa sikaKristu Jesu ngenxa yini nina bezizwe. Uyamuzwa lo mzalwane umpostoli uPaul la wayeyiveza icacisa lento ukuthi ngenxa yalokho yena uqobo lwakhe uyisiboshwa sikaKristu Jesu. Ngenxa yani na? Ngenxa yabantu abangalikholwa ivangeli likaKristu Jesu, kodwa uyazibophezela yena njengompostoli ukuthi ke noma kunjalo kodwa ufuna ukuthi abezizwe nabo begcine belamukela ivangeli besindiswe njengoba namhlanje uNtokozo Myeni esindisiwe egameni leNkosi uJesu Kristu. Nami ngangikade ngingowezizwe, ngangalazi ivangeli likaKristu Jesu, kodwa ngenxa yabantu abalishumayelayo sabulayela sabizwa salamukela. Uqonda ukuveza lokho kuPaul ukuthi ngenxa yabo uyisiboshwa. Athi kwabaseFesu chapter 4 uverse 1 athi ngakho mina siboshwa enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Uyabona ke masusindisiwe usukhola usebandleni awubi spectator nje bakadusho babukhoza ukuthi awufiki njengomuntu obuka ibhola estadium afika ahlala abuka abadlali bejuluka yena akhuluma ethe bengagori ngani kanje bengenzi kanje. Nawe uthi uPaul ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Uma usukhola usumntwana kaNkulunkulu ususindisiwe, sekumele ke nawe phela useve ebandleni ngoba nobani unesiphiwo somusa asinikeze uNkulunkulu. Akekho umuntu ongathi yena mina ngeke ngenze lutho ebandleni ngivela ukuzobuka nje ngihlale, kodwa ngalesi sikhathi wenza umsebenzi kaNkulunkulu ilana ebandla lekhaya khona likhula khona bekuyilokho nje ngikhotha amazwi ambalwa khona eBhayibhelini egameni likaJesu. Amen. Amen. Sibonge kakhulu baba Myeni uPaula kahle mfowethu. 0861010 na ungashayela usinikeze uvo lwakho. Ngiyababona lapha ku Facebook nanguNonhlanhla Zulu uthi amen bafundisi, siyanamukela. Sibonga inkosi uJesu ngemphefumulo yenu evumileyo sinani ukuzophakela imphefumulo. Siyabonga kakhulu sisinonhlanhla. Nangu Pastor B Ndlovu uthi on live sinibuka endlini zomsakazo Vuma radio station baba Mkhathini sikhona. Sibonga umkhuleko ntambama mdonsa phansi eKhetho Ridge kwaXimba. Siyabonga. Ake sathe nangomunye sikwamukele moyeni sawubona. Wasibalekela lo uphinde uzame mlaleli hlezi ungene. Ngiyambona no Khayelihle Mthimkhulu umama Khayelihle. Ngiyabingelela bafundisi nabazalwane bohlelo. Siyabonga ukuyinika isikhathi nesifundisa iqiniso eliphilayo. Makanikhulisa uSimakade, siyanithanda nomndeni wami. Siyabonga siyakuthanda nathi kakhulu. Sibonga kakhulu ngesupport. Ukhuliwe Radebe, ngiyayithatha incingo zakho njalo lapha na ku 08611010 wena useva kanjani ebandleni? Mhlamba ukaqali kodwa kunezinto uNkulunkulu aseyibeke enhlizweni yakho idingo oyibonayo ebandleni lakho ofisa ukuyihlangabeza. Mhlamba wazi noma ungakwazi ukuyenza into kodwa uyasibona isidingo sayo. Noma unasi isiphiwo akwalithola ithuba lokusebenzisa. Ungaphawula uthini, ungabuza uthini makukhona ongakuzwisisi. Siyayithatha incingo zakho live studio ku 08611010 Ukhuliwe Radebe lapha ku Facebook uthi amen bafundisi sesikhona etendeni lempiliso. Ngathanda lo gama. Sinilalele uSelovu. Ake sithathe sikwamukele moyeni sawubona. Sawubona usemoyeni. Yebo sikhuluma nobani kuphi? Awu baba Majola. Siyabonga baba Majola. Niyaphila baba? Siyaphila inhle inkosi ninjani nina? Isasigcinile nasinkosi sikaboni lotho singene kahle nasengeke nomusha siyakholwa nani kube njalo ekhaya nomndeni nebandla. Impela amen. Siyabonga kakhulu kubaba Myeni sephawulile inkosi yami egameni likaJesu. No isihloko baba ukhuluma ngaso sibalekile. Abaningi bayasigeja. Uthola ukuthi uNkulunkulu nje omunye omnike ukuthi
ukuseva kwakhe ebandleni ukucleana nje esontweni asibone singabalulekile kanti isibusiso sakhe silele lapho agijimele ukuyoshumayela mhlawumbe agijimele ukwenza into uNkulunkulu angamnikanga yona lesihlobo sakhe siqonde ukuthi ngenye indlela isandla fanele singene emsebenzini waso unyawo lungene emsebenzini ukuba besokwenze njalo ukukhonza inkosi ngokuseva ebandleni yonke into beyongena nje ikhaxa kodwa mina lento le ukuthi mina kuze kube manje sengimdala sengikhulele kodwa nje angilibali ngafundiseka ukuthi indlu yesonto njengoba kuyisonto nje namhlanje kusasa ekuseni fanele iyocleanwa ibe clean ikhazi ihlala ikhazimula ishaya umoya kaNkulunkulu sengathi abazalwane bebengakufunda nje lokho ishegcekeni nje baba ngafunda mina ukuthi ishegcekeni nje endaweni kaNkulunkulu afuneke ishichashaza lephepha phansi kukhona ezinye izinto esigejayo esingacabanga ukuthi lezo zinto ziyisibusiso kuba clean kwegceke nje esontweni ukuthi abazalwane babe neso namehlo okubuka ukuthi endaweni kaNkulunkulu kufanele yini kube clean kufanele kube clean kufanele kube khona nje isichashalo nje lento noma sesidlula lapho ishekhaya futhi ukufundiseka nje ukuthi yonke linesibusiso sayo igceke endaweni kaNkulunkulu egcekeni lakhona kunesibusiso sakhona phakathi nala kuchithwa khona amanzi fanele kushube clean kube nephunga elimnandi sangathi abazalwane bebengayibheka lezi lenkonzo le bangayithathi ngenkonzo phansi noma mhlambe beyenze ukucabanga ukuthi uzobukeleka phansi kanti kuye kuzoba isibusiso kuNkulunkulu ukuthi emenza lenkonzo ukuseva ngalendlela uNkulunkulu bese yambusisa ngalokho mina lokho nje ukuthi uNkulunkulu asipha amehlo kamoya okuqaphela nokubheka siyagijimela ukwenza izinto ezinkulu uNkulunkulu angasibizelanga ukuthi sisenze lezo zinto kanti inkonzo yakhe lapha ngephansi ukuthi hambe yoseva uclean itoilet libe nephunga elimnandi umuntu emengena etoilet eziphunga elimnandi nje kuwena ukuthi uxoshe isibusiso egameni likaJesu sibonga kakhulu baba uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho baba uNkosi nomndeni wakhe ubaba uNjomani nomndeni wakhe bonke nje abazalwane Nkosi yami nabalaleli balomsakazo uNkulunkulu ababusise ngokuhle kulonyaka egameni likaJesu sibonga kakhulu ndoda kaNkulunkulu sibonga kakhulu baba Majola sikuthathe nawe semoyeni sebalekile lo sibonga kakhulu baba Majola lapha empangeni phela kwakho kuhleze kusizo ndoda kaNkulunkulu nangu sifikile eMawulana ngaphambi ukuthi ngibuyele kusifikile ngizoza kuyena sithathe nangu shaya emoyeni sikwamukele sawubona yebo sawubona futhi ubani lokuphi sikhuluma nobani kuphi molweni kwaNugaza usaphi yebo baba kuthini ukuphawula kwakho hayi lo ngilalele kufikele hayi ngimchanga phakathi into enikhuluma la ingivuselela ngempela nami impela ngade ngupostoli ngakhonza kwenye inkonzo ethi ngisashuthi ngadisturbeka ebangakwakhonza manje hayi akuhlukane uNkulunkulu since ngazazi hayi kumnandi kwazi uNkulunkulu ngoba even kuthiwa ngiyanda nje umnandi uqale ngithandaze ngingathandazile angizizwa kahle umnandi namndaba siyabonga mfowethu sibonge ngokushaya kwakho nokuphawula kwakho ubuyela impela enkosini ungagcini nje ngokuthandaza amawudla kodwa unikele impilo yakho kuJesu sikwamukele nawe moyeni sawubona Obokhoza njani sikhona mfowethu njani nobani lokuphi ngiyaphila usithembisa wathi Gaba eWaterfall yes sir no we topic enkhuluma ngayo I think for me inkinga iqala ekuthenini uma kuqhakambiswa emsebenzini kaNkulunkulu kuqhakambiswa izinto ezithize versus ezithize that's why abantu bedonswa ukwenza imisebenzi ngasho ukuthi leyo ebuke ngathi ibalethela udumo than the basic stuff because iqiniso lithi babukhoza uKristu
lona esikholwa uye esimlandelayo. I mean nina nabaholi emabandleni to ingakanani percentage of what again ngiya generalize eniyenzayo versus what uKristu was doing. You'll find that umufunda because kusezweni I-behavior nendlela esibaphakamisa ngayo abantu nendlela abantu nabo they behave towards us, the authority they have towards us, it's totally different to indlela uKristu aye relate ngayo nabafundi bakhe or nabalandeli bakaKristu nje in general. We have manje njengoba ngisho it's personalities, it's more about in fact kokunye shame abantu abalida amabandla abazenzi ithina esibenza kanjalo. Umuntu meqala imajority abantu meqala baqala bebizwe uNkulunkulu honestly abantu beyithobile nani but thina we have this mentality ukuthi then we start giving you guys ama titles, we start sin elevate sinibeke endaweni ezithize, we separate ourselves from you, sinenze ukuthi indlela yami ngakho kuyalithi ugcobonga lihlonipha likubusisi because you want to have some sort of an authority so that like indlela yami eyakuNkulunkulu idlula kwena awungifundisi ukuba nobudlelwane noKristu mina independently. So I think for me problem iqala lapho when certain things ziqhakambiswa more than ezinye and it is just throughout then bese uthi lo Jesu kesimlandelayo yena waye relate kanjani. I mean was he serving abantu or waye serve wayena because kuthina manje it's more about ukuseva we like we need to honor ogcothiweyo kaNkulunkulu that we need that by the way because uPaul calls us uyasitshela kokunye ukuthi we can't muzzle an ox esebenzayo. We know that and we have two examples. We have uPaul, we have uKristu. Those people who emsebenzini kalo khona izwi uPaul I think iwase Roma lana esho khona ukuthi though ayinabantu ayebazi khona but he didn't take anything for free. Like for me it's those lezo imfundiso lezo ezingasekho then that's why people will always go for what is attractive, izinto ezibalethela udumo. Umuntu by nature vele ilento esituba onyameni yethu suku nosuku umuntu vele inyama yakhe njalo ihlala ifuna udumo and if you don't acknowledge that then angeke ukwazi ukudila naleyo nto because that means you are naive. Kodwa umuwazi ukuthi impilo inyama yami vele ihlala ifuna nje ukuqhakanjiswa ufuna udumo then udila nayo usuku nosuku ihlala ifuna ukuziveza kuyiveza. I think that's where the problem is babukhosi. Sibonge kakhulu mfowethu, sibonge kakhulu ngovolo wakho ngizwakala impela. Dingakala konke ikhanda libalekile, umqalo ubalekile, inyawo, izandla, izinso, inhliziyo, imithambo. Uthi uPaul nalezi sengathi idelelekile idingakala kakhulu ebandleni. Ngiyalizwa impela iphuzu lakho ukuthi asijwayele nathi ukwenza kuthandeka ukuba izinso wonke umuntu angafuni ukuba ubuso. Sikwamukele nawe emoyeni. Sawubona semoyeni ukhona nje mlaleli. Uphinde uzame angazi noma uhlushwa ucingo lwakhe noma into enjalo. Ngiyanibona nani Facebook, siyabonga kakhulu ngokuba nathi uzifikile Mawulana uthi on a second Sunday ya 2025 ngiyabengela befundisi bami engibathandayo bayakuthanda nabo. Abaqondisi bohambo lwethu. Sibonga umusa kaNkulunkulu ngani. Welcome back baba Mkhathini. Hope you were well rested impela. Uthi from UZP ePMP. Asithathe nangu sikwamukele moyeni. Sawubona. Yebo sabona mfundisi njani? Sikhona. Ninjani nina, ubani kuphi? Umzobe khona le eMkhomazi lona. Baba Mzobe. Ngithi nama ke ngibonge nje izwi nje mfundisi. Ngijwayele ukulalela la nomunye umfundisi. Inkosi. Ngiyabonga impela nje ukulalela izwi ngoba ngiyathola ukuthi incwadi engcwele abanye bayiphika kodwa incwadi engcwele kahle ize usuke lomphefumulo womuntu ngoba engathithi kwayona indodana yomuntu yayize ngenxa yokhokho. Indaba engathi inkonzo kaNkulunkulu iphathelele nokhokho ngoba ukhona la uYesu Kristu selenga lapho uDavid esithi angihleli ngithabile esihlaleni sami. Angisho ukuthi ngiyabonga nje baba mfundisi. Imnandi inkonzo yakho ngathi ngiyabonga. Sibonge baba Mzobe, sibonge kakhulu. Yebo. Amen.
noma ngaze uthi umzobe uqonda ukuthini ngqo ngendaba yokhokho uma ethi wonke umuntu uyasindiswa ngokukholwa uJesu nokhokho babesindiswa nathi kanjalo ukhuluma iqiniso kodwa ma kuukuthi uphathelene nezindaba zamadlozi ukuthi asixhumane nabangasekho akusinjalo impela kodwa ke siyeke kanjalo leyo ngiyanibona abalaleli bethu laphana ku Facebook nangiyana ukhethiwe Mzimela siyabingelela bo baba imfundiso esifundiswa zona la zingu yes and amen isiqalo nesiphetho ukuphila okuphakade sibonge kakhulu mkhethiwe Mamzimela usibudladla uthi amen ngiyabonga mfundisi ukuveza leli verse ngoba siyawaphatha amaBhayibheli siwafunde kodwa asikwazi okubhaliwe bless you all usibusiso dladla eHillcrest Embo sibonge kakhulu usabelo sibisi uthi ngiyabingelela babukhoza kanye nabazalwane bohlelo sikeze njalo imphefumulo sikeze njalo ngeimfundiso zakho ezakhayo babukhoza zase emsasehlisihloko masingabi ibukeli ebandleni ngiyabonga babukhoza ngikulalele uthi usezakheni kwa NKR sibonge kakhulu lapho sabelo usiya Gumede ngisafunde yasiya nawe ungabushayela sisanaso isikhathi lapha ku 0861010 size olwakho uvo kulesihloko sokuseva ibandla likaNkuluNkulu usiya Gumede uthi amen babukhoza akuve nisikhulisa ezwini lenkosi noma umuntu engaphumelanga ukuya enkonzweni siyabusiseka asithembe kodwa uthi ugcina uphumelele siya ungahlezi ungekho njalo ningakiye ukuhlangana kwenje ngomkhuba wabanye kodwa ke izimo ziyenzeka siyazi umpilo omsomi Swayimani Msomi uthi amen mfundisi ukhoza nabaleli bonke siyabonga uhlelo olusakhayo oluhlumelelisa nokholo lwethu siyabonga kakhulu impela siyabonga kakhulu ngokuphawula kwenu ku 0861010 nawe ungasinikeza okwakho ukuphawula uthi umpostoli Paul lapha ngoba seKorinte bokuqala uchapter 8 uthi ngike ngalithinta leli verse maqondana nokudla ku verse 12 uthi kanjalo noma uma nona kubazalwane nilimaza unembeza wabo obuthakathaka nona kuKristu bukwazi lokho ukuthi ma ulimaza unembeza womunye umzalwane akuyonto eyisono lo oyenzayo kodwa iyamlimaza unembeza walomunye umzalwane lezi zinto kuthiwa ama grey issues lawa yeba likhi verse lithi ungayenzi lento likhi verse lithi ungayigqoki lento noma ungayiphuzi lento enje kodwa uyazi ukuthi iyamphazamisa omunye umzalwane iyamona unembeza wakhe uthi mawenze njalo wona kuKristu ku verse 13 nathi ngakho ke uma ukudla kumkhubekisa umzalwane wami le ndaba yokudla okade kuhlatshelwe iThixo angisoze ngayidla inyama kuze kube phakathi ngiyovele ngibe vegetarian sikwamukele emoyeni sawubona sibona yebo ubani lokuphi njani kuphela siyaphila mfowethu kunjani kuwena siyaphila ngazi ukuzomfuna kahle indawo enguyo azihlupha ngenetwork ngendlela esimanga ukubi nendawo mfowethu ubani igama angikwazi ukuzisho igama mfowethu endawo ebhuka kufanele isebenzise ifoni lendawo enkuyona alright bengithi angazi ngivule ubaba Majolo esuka lapho angazi ngaxhumana kanjani naye uma ngenzela indlela yokuxhumana naye esihloko izwanga ngathi naye inamba yakhe kudala eminyakeni edlule njengamanje akuselayo bayicela uhlelo suku njengalelo futhi ungadili esihlokweni ayikho inkinga ngicela ulalele ma liphela uhlelo khona inombolo ezoshiwa bese uthinta enye yazo sokulekelela nikwazi ukuxhumana kulungile baba ngicela nesihlekiso endaweni kuyofethu ngisejele la ikhona ngizoze ngiye enkantolo ngolesine so abafona bavumelekile ejele ingakho ngikwazi ukuyichaza nokuchaza izinto ey'ningi mfowethu ngizwakala mfowethu siyabonga ngiyabonga mfowethu
Semuzwa komfowethu sejele ayivumeleli ifoni kodwa nangesishayela akukuhleke kodwa lokho ukweqa umthetho kanjalo ndoda yamadoda asohlonipha uNkulunkulu uyayisho njalo kodwa ke mawulalele uzoyithola inombolo ongasithinta kuzona. Sikwamukele nawe emoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona. Wengathi kunenkinga laphayana kulowa mlaleli. Uma siya ngasemaphethelweni ohlelo bengisathi uthi uPaul laphayana ngisoze ngayidla inyama 1 Corinthians 8 kuze kube phakade ukuze ngingamkhubekisa umzalwane wami. Uthi mawubuka laphayana encwadini yezenzo sibuka nje ezinye zezibonelo zabazalwane abenza lento esiqhuquzelayo. Incwadi yezenzo ku chapter 4 uverse 36 kukhulunywa ngoJosefa owaqanjwa ngabapostoli ngokuthi uBarnaba. Yamkhumbula uBarnaba wake wahamba noPaul futhi uyena lo wayekade uJosefa bamqamba uBarnaba ukusho ukuthi indodana yenduduzo. Isiyatshela ukuthi wayumlevu waseKupro ngokuzalwa. Bese kuthiwa kuverse 37 wayinensimi wathengisa ngayo insimi yakhe waletha imali wayibeka ngasenyaweni zabapostoli enzela ukuthi kusizakala ibandla likaNkuluNkulu. Usemoyeni sawubona? Haleluya. Amen. Niyaphila baba. Siyaphila singezwe kunina njani nini? Siyaphila. Wabumba nje lobu. Baba Mbanje kuthina ukuphawula kwakho. Amen baba. Baba bese nawe nje kule nzuwana lezo losithathu nayizolo sidlile baba. Kuphawula kami nje kukhulu ukuthi ukhulu lithulethe uKristu uyedwa ukwanele kuthina sonke akudingeki ukuthi kube khona ongale nanokuthi ke njengoba sabazalwane sonke sisemzimbeni kaKristu sinemisebenzi eminingi awukho umsebenzi ebandleni ongabalekile kubaleka yonke into esiyenzayo ukhona umzalwane baba owaphaka nokuklina ukuthi kuyinto ebalekile nje lokwamukela izihambi kubalekile singabukeli abantu phansi ukuthi ubani unjani kodwa nje sibonga kakhulu baba namhlanje siqhubeka nayo ngoba umbhele eqhubeka esikela nje ukuthi kunjani kuba sebandleni nanokuthi uPaul ukhuluma kakhulu uPaul ekhala nje ukuthi babechazithe walwa kakhulu uPaul eyisile elelibandla wahlupha kakhulu ehluphele ibandla therefore nathi asikwamukele lo ukuthi khona isikhathi sosifika nathi sihambe sihlupheke ebandleni noma ngakonake ebandleni kodwa nje nasesizweni sonke sohamba sihlupheke kodwa siyambonga uNkulunkulu baba ngani niqhubeke baba nje hayi siyabonga kakhulu baba inkosi ingcina kakhulu. Amen. Yasikhuthaza lawo mazwi baba ukhuluma ngalapha eAFM eAdams kwesikamfundisi uMbhele nabazwana laphayana eManase Worship Center ekade sikhona phakathi nesonto mfundisi nenkonfa. Siyakhonza kakhulu lapho kubazwana baseAdams. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nomsebenzini wenzayo nomenzela uKristu. Masiya ngasemaphethelweni ohlelo. Ngisanga ngipintsha nawe sakhonyana isikhashanyana ku 086 10 10 300 mafuna ukushayela uthola ithuba lokuphawula kulesi sihloko sethu sokuseva ibandla likaNkulunkulu ukulisebenzela ibandla likaNkulunkulu kuyikhandla ngalo. Ngiyayithanda lezi ibonelo ezilokhu ivela njengalesi nje sokuklina ebandleni. Uthi umfundisi Majoli imisebenzi ebuyibukeke idelelekile kanti nomvuzo omkhulu. Yilento uJesu ayisho vele ukuthi asingagijimeli indawo eziphezulu. Lo ufuna ukuba owokuqala embusweni kaNkulunkulu akabe willing ukuba wokugcina masisala emhlabeni. Kungenzeka ukuthi okuyibona abayobe benemvuzo emkhulu ibona lababenzele imisebenzi ebingafunwa umuntu ngoba bonke bejahele ya limelight yokuhlabelela nokuba abantu abafundisayo. Kodwa sibe willing ukuseva uNkulunkulu ngalezi iziphiwo asinikeze zona thina. Hamba uyithole ukuthi yini konje ongalekelela ngayo wena. Noma eBhayibhelini ekhona ama list eziphiwo ikamoya. Uyabona mayibhala ukuthi uNkulunkulu akanayo inhloso yokuwa lista wonke ozonke iziphiwo. Kodwa unenhloso yokusinikeza umqondo weyibonelo zezinto esingazenza. Kodwa yonke into elekelela ekutheni abantu bagcine besindisiwe. Uyayizwa lonto ibroad kangakanani. Yebo khona abazoshumayela ivangeli ukuze abantu bezwe kodwa kufanele kube khona
mhlawumbe obeqashe leyo ndawo makuthi iyaqashwa okushunyelwa kuyona kufanele kube khona obeke isihlalo, kufanele kube khona osulile leso sihlalo, kufanele kube khona ohlanganisele lo mbhobho okukhulunywa kuwona waxhuma izintambo, kufanele kube khona omise leso stage makuthi stage okumiwe kusona, kufanele kube khona oqinisekisile ukuthi mama toilet akhona mayasebenza kahle, imoto ipake kahle lapha ngaphandle, amasango avulwe ngesikhathi, ku clean la kuhleli khona. Ziningi izinto noma yini ongayenza ukulekelela ukuthi abantu basindiswe. Omunye nje uhlala emthandazweni wancenga uNkulunkulu ukuthi abantu bafike inhliziyo ziready abazofundisa bafundise kahle, nalokho kuyindlela yokulekelela. Bathi sebesindisiwe umission number 2 isection yesibili yemission yethu, bafundiseni ukugcina konke enginiyale ngakho. Ukukhuliswa kwabazalwane lokho bayafundiswa ukuthi uJesu kufuna ukuyeke ukuthi, ufuna uqale ukwenza ukuthi, ufuna uphile kanje uJesu. Nalapho iningi into, muningi umsebenzi sonke sidinga ukwenza. Thola indlela yokulekelela ekukhuleni kwabazalwane. Bengimention abadangele badinga umuntu ozobaqhuquzela. Omunye uyafika la ebandleni usasaba nje akho umuntu akhuluma naye, angagcina ngempela engasezi ngoba uyasaba akho umuntu. Ake kube nomzalwane oyinika umsebenzi wokusukela laba abangajwayele ukufika enkonzweni, ebabingelela, ebenza bazizwe bamkelekile njengoba desho mfokamini ukuthi yena ushaya ushering. Very important job ebandleni ukwamukelwa kweyihambi. Uya mention ubaba lapha eLovu uthi asilontuzi asithenga ubuso babantu, wonke umuntu uphathwa ngendlela efanayo, ukuthi loqoka isudu kanokusho kwenziwe lento uJames athi ayingenziwe, kuthiwa wena hlala lapha endaweni enhle, makufika ogqoka amanikiniki bese kuthiwa wena hlala lapha enyaweni zami noma ikuphi nje, kodwa senze wonke umuntu ezwe amukelekile ngendlela izwe elingakwazi ukwenza ngayo. Imisebenzi esiyenza leyo ebandleni kaNkuluNkulu ebalekile esimele sonke ukuyinikela kuyona ngokusizwa uNkulunkulu. Ngakho asibe naleyo inhliziyo sonke. Unyaka uqala awukufake kuma goals akho ukuthi ufuna ukubuyela egiyeni. Abanye babeqale kahle, benza kahle, kodwa ngenxa yobude bendlela, ngenxa yokugxekwa abanye, ngenxa yokungabongwa ngemisebenzi bebeyenza, bagcine beshiye phansi. Awuyitshela ukuthi uyabuyela wenzela uNkulunkulu, usebenzela uNkulunkulu. Yebo uzobusiza abantu, kodwa uzobungabasizeli ukunconywa yibona nokubonwa yibona. Abanye bebevele besebenza, phakamisa igiya, uyinikele kakhulu, uyikhandle, ngoba konke sikwenzela uNkulunkulu kunomvuzo omuhle njalo njalo. Ngakho asiwenzeni ngokuyinikela. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngesikhathi asikuthatha kancane ukuthi usinikeze indlebe ube nathi masisemoyeni, niphawule nisibhuquzela nisilekelele. Siyabonga kulanike hlaka March sihlela le couples conference sifuna ukuzokwa umshado yabazalwane, ibe lento uNkulunkulu afuna ibe yona, ingabi inhlekisa ezinye hlaka March saphansi umqibelo faka ngishisa ukuthi mawufisa uzwa ezinye izinto zethu umuya lapha ku website ethi ekukhanye.com uzofika into lapho nefundiso engicabanga ukuthi ingasiza kakhulu. Asibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho. uNkulunkulu